Esiphehlweni kunzima. Akusikini lapha ya. Akusikini lapha. Silala ebusuku. Ngotrot lokho nje sifuza amalanga. Yeah. Mawuvukile akunakulala. Yeah. Awulali before inyanga ilala. Awudli before inyanga idla. Dwaba nesikhwele kakhulu. Ubaba futhi wahlukana naye? Sahlukana mkhulu. Hawu kanjani futhi manje kule age lena ningu? Uba nento esiningi umkhulu ubaba. Uba nesikhwele mathwala nje ukuthi kunemoto engenile nje ubazongibuza ukuthi wayengangitshelanga ukuthi ubokhona umuntu olana umuntu onjani indoda umuntu wesimami kahle mangithanda into ngithanda into eyi-one. Yep. Angikhona ukubheka ngapha nangapha. So mangizothatha ubizwe ngithathe indoda uyayibona ukuthi uyoba njani. Sibingelele sinamukela ohlelweni lethu le Echo Point TV the call lobingelelayo uxolani mfowambatha ke ushanda indaba ezithu sontshikazi umthiya ushoti uMantinda siqhamuso imali bana kwa nje sicela lo umthetho ethe kudakhela ucathu mbukelo Echo Point TV ungakhohlwa nje ukusubscribe ukulike ukucomment uyazi ukuthi kusibeke emathubeni ukuthi ukwazi ukuthi ube umuntu oqala othola uhlelo lethu namhlanje futhi ke angihambe ngedwa nje ukwazi ukuthi mbukeli ngihlala engodla amasotsha namhlanje ke ngiphethe umkhulu Mama Wise. Angithi manje ngiyazi ukuthi ngicona isholo yena ngoba nihluzi khona lizofika kahle impela nespirit ezokwazi ukuthi aba comfortable. Mina ke ngomfowambatha ke ngeke ngize ngibe nawo amaningi bafowethu niyazi ukuthi okuningi mina anginakho kodwa nginomphako ophethwe umkhulu. So umkhulu ngizothatha nje ithuba nje kafushane bingelele napha ababukeli be-Echo Point TV uphinde futhi ukwazi ukuthi usho ukuthi konje namhlanje yini futhi esize ngayo. Ngiyabonga mkhulu ngithanda kubulisa ababukeli mina ngiyokwa kuMama Wise. Yep. Mkhulu. Okay, mhlambe mkhulu ngoba ke siyaqala ukuthi mhlambe sibe nawo uhlelweni lakho namhlanje kodwa sinokubona ukuthi hey uyasebenza ngendlela esisuke sikulandela ngayo. So mhlambe namhlanje njengoba uyilento yiyo futhi unalamandla onawo. Yebo mkhulu. Kambe usebenza ngani nje siqale lapho mhlambe uyinyanga noma umthakathi noma umfundisi noma uyisangoma noma uyigedla? Ngiyinyanga ngiyumprofeta mkhulu. Yebo mkhulu. Okay. Yebo. Oh. So kahle ngoba ngifuna ukuyiqonda lento mkhulu. Yebo mkhulu. Uyinyanga noma umthakathi noma uyisangoma noma uyigedla noma umprofeti? Ngiyinyanga ngiyumprofeta mkhulu. Ngikabili mkhulu. Uyinyanga umprofeti? Yebo mkhulu. Okay. Lokho kunye njengokugedla awusili igedla? Angisilona igedla mkhulu. Ukuthi uyakhona ukulapha? Uyakhona futhi uprofeti? Yebo mkhulu. Kusho ukuthi uhamba nani nesithunyo? Ngibanye ethunywe esithu. Ithunywe ezothu? Yebo mkhulu. Okay. Sekucacelile ukuthi okay umkhulu uhlaba ngapha. Mkhulu ke ake sithi ukuhlehlela nje emumva kancane ngoba ngiyithanda ukuthi ngiqale ngikhulume nomuntu engimazi ukuthi ubani njoba nami sengishilo ngathi mina ngumfowambatha ngusontshikazi ngumthiya ngisho uMantinda siqhamuso idlemandla bana kwaJozi igcololo kusho ukuthi ihasho zami engaze thiwa ugogo wasekhaya komama. Okay mkhulu. Ngangumuntu kodwa ngathi angeke ngichaze ihasho zami ngeke ngichaze. Oh yeah mkhulu. Uzobe ngichaze mase nginethuba la. Okay. Kodwa ngifuna wena ungichazele ukuthi wena mkhulu kahle ubani ke before uthatha ubizo lo prophet nolobunyanga. Kahle ubumuntu kanjani ubani before ukuthatha ngoba ngiyacabanga ukuthi ukufica endleleni awuzange uphume usekuthiwa mawuzalwa nje wawugqoka amabhayi wafaka ubuhlali kodwa into oyifice mhlambe emhlabeni. So waphila kanjani before uyithatha wabona kanjani ukuthi oh okay nazi indaba zami? Okusukela buncane mbaka mkhulu ebenyingani bengithanda ukuthi mangihlala nabantwana nabanye abantwana uthola ukuthi ngiphathwa amakrempe nyawa. So nami bengazi ukuthi yenzwa yini lento leyo. Mhlambe ekhaya kuzoba nesifo ebengiphupha mangivuka ngitshela abazali ukuthi ngiphuphe into eso. Yena lento leyo ibeyenzeka. Obaba bami ubasatineka nokudineka manje ethi ngiphuphile. So bese ngisabana ukuthi ngiyokhuluma amaphupho. Yeah. Kwahamba ngaba nengani. Mangisenginengani S2
ngaqala ke lento leyo moya yavela kimi mayivela ivele ngendlela ukuthi benginesithe esiningi benginesithe esiningi so ngaqala ke ngahamba ngaya ebantwini ngiyohlola yep mangifika kubantu ngiyohlola yavela lento le ayibese vela ngamandla ngoba mangikhumbula kahle ubabami ushone ngalendlela ukuthi ubangafuni ukuthatha lesiphiwo okay ashona ubuthi wami kanjalo naye nabo sisi bami abawu2 manje nami bese ngibona ukuthi ngiyalandela ngabona ukuthi kungcono ukuthi ngisinikele bengayithandi lento le bengayifuni kodwa ngabona ukuthi anginayo chance kungcono nje ngiyenzeni ngisinikele ngoba bengithi noma ngisephehlweni mangithunya uthi hamba uye esitolo bengicabanga ukuthi ngibaleke ethi mangibuya inyanga mingitshela ethi noma ungathi uyabaleka lento le ehamba nawe sisi ngizibuza ukuthi ungibona kanjani kodwa ngoba bengikhumbula ukuthi emuva kwenzakalani ngempilo kuzoyenzakalani ngempilo yami ngabona ukuthi kungcono ngiphushe ngisengiqede yona ibe engekho lula lendlela yami benzima kakhulu yebo ngoba nesupport nje efamily ibe ngekho isupport ongayithola kuba bengihlala naye yep uyena umuntu anyenzela yonke into ngaze ngaphuma ke ephehlweni ngaphuma ngasebenza ngaqeda yep ngibati idlozi lanihlukanisa naye inyendlela ngihambe ngayo le mkhulu so manje ngokubuka kwakho mkhulu kwakunzima ukuthi uyithathe lento kakhulu mkhulu kodwa manje futhi wagcina uyithathile ngagcina ngiyithathile mkhulu lezi impawu lezi ezazivela ngesikhathi kusenzeka lokho ukuthi ikakhulukazi ngizwe ngathi ukuthi inyawo zazenzani wawuba nokugula ngithi bengiphathwa ama-cramp nje bengiwa kahle kahle mkhulu bengiwa kahle kahle ngisasemncane ngisakhula so umama wami uba lokho njalo nje akadani nami ukuthi ngingawi manyiwa nje ubafika nje asazi ukuthi umele angibambe kuphi ngibe right so lo muntu abakhambisa kuye ubani wathatha isinqumo sokuthi uhambe uyobheka into zakho umama noma no ubaba lo bengihlala naye uyubaba lo ohlala naye uyena umuntu athi awuhambe uyobheka ukuthi inkinga yakho yini ngoba vele naye ubabona ukuthi mhlambi ungayenzeka nje ukuthi ngibulalwe abantu ngahamba ke ngaya kumuntu mangifika ngitshela ukuthi kwenzakalani ngathola ukuthi hayi lo muntu lokhuluma iqiniso okay ngabona ukuthi kungcono nje ngisinikele ngayithatha ke lento lapho mhlawumbe ngowe age mawubheka mhlawumbe wawusunobani noma ungeke usho ngqo i-age ukuthi kwaku 25 noma 30 kodwa nje mhlawumbe ukuthi ngoba manje mkhulu ngine 48 yanyethi mhlawumbe bengina 30 man 34 ngathi bengine 34 osukhulile bese ngikhulile mkhulu ubungaleso sikhathi ubutohoza noma mhlawumbe no bengatohozi ubuhlile bengihlele nje ingane busunazo ngaleso sikhathi benginazo ingane ayizange ngibe affection engane enzi affecteka mhlawumbe phazamiseke ngizothina umkhulu lo mdala vele unayo lento le unayo okay so ekuhambeni kwakho ke vele kwakungelula ukuthatha lesinqumo kodwa ugcina usithathile yebo mkhulu so iprocess yaba kanjani ke mhlawumbe ke mawuqala ke yabanzima mkhulu ngoba ebengayithanda ngithi yabanzima kakhulu kodwa makuya kwaba right ngaqhubeka ngaze ngaqeda yebo wafika kanjani umuntu lo wakusiza wafika ngayiphi indlela kuwe mhlawumbe lo engathi ugobela kuwe njengoba ngisho ngithi ubaba lo bengihlala naye athi mangihambe ngiyobheka ukuthi inkinga yami yini ngihambe ngalendlela leyo then lo mama lo umama Mtula angitshela ukuthi hayi umele uthwase mawungathwasi kuzoba nenkinga kuwe vele lezi zinto abasikhuluma vele ibe yizo ngoba vele nami bengibona ukuthi ayilana ichuna nami lami nali kahle ngaze ngasinikela ngalendlela leyo
So uma Sompisi noma yena uGodide after ukuthi akutshela ukuthi unenkinga kanje kumele uyilungise wayilungisa ngayiphi indlela uye wakusiza noma wabe uyena umuntu angisisile mkhulu yebo baba uma Sompisi ubani wemazi ngesikhathi wena before uye khona owathi nje asihambe sekulo muntu oso ngihambiswa kuye ngintombazana iyona engihambisa kuye lo mama loyo inobudlelwano obunjani le ntombazane no Mantuli ngathi ibe yi-patient yalo mama athi hayi umuntu engicabanga ukuthi angakusisa ulo mama loyo then sahamba saya kuye yebo mkhulu uMantuli wahlala isikhathi esingakanani noma ngaphambi kokubuza ukuthi wahlala isikhathi esingakanani wakusebenza kahle noma wasebenzisana kahle naye sasebenzisana kahle mkhulu noma ke bengayifuni kodwa oba ngibonisa angitshela ukuthi umele wenze kanje mawuyeka iyakho indaba kodwa umele uthathe lento le uyenze into umele usiyenze uqede ngazo hayi ngaqhubha ngaze ngaqeda mkhulu babe khona abanye wawunabo lapha njengabantwana bakho baba bakhona no mama Lwatle usisi wami okay ungene before mina ngangena after yena yebo mkhulu igama leli abathi leli lakho kumkhulu umama uthi yebo ulithola kanjani ligama ulithola ngaphakathi noma ngilithola ngaphakathi mkhulu ngalithola ngaphakathi umlando walo nalo noma mhlambe awubalekile noma kuyimfihlo ukuthi usichazele ukuthi akusiyimfihlo mkhulu mhlambe eFree State uyawuzwela mabathi kunezindaba ezi2 kunomtowula kunoMawutse yebo Rosendal engathi Rosendal igama lami ke liphuma lapho ke kuMawutse kwindaba ebathi uMawutse okay yebo mkhulu wahlala isikhathi singakanani lapha na ngihlale 8 months mkhulu ekhaya kwa ubaba lo ngenkathi esele uyena webheka isimo sasekhaya kodwa eqhubekisa futhi uyena ababheka isimo sasekhaya okay yebo mkhulu ingane isikhathi uthi wazayifunda zaba right zazaqeda mkhulu kunjalo inzima lendlela le inzima mkhulu inzima mkhulu so mkhulu ngoba ke wasuyithathile indlela yakho wasondela waziwaphuma yebo mkhulu mhlambe uqala kwakho ukusebenza waqala ngomuntu kanjani mhlambe nawe uzibona ukuthi hayi cha ngiyinkunzi ke impela manje hayi ngiyasebenza ngiphume ephehlweni nge-30 saka November 2012 Friday kwenziwa isiprofito Saturday yaba amazangoma Sunday Monday Tuesday ngahamba ngayosebenza kwaTland yami yoqala ngiyosebenza uMotsi okay yebo mkhulu masifika lapho ke bengihamba nomama nomunye sisi ebesithwase naye kodwa simthole lapho ekhaya sahamba sayosebenza ithe masiqala nje sifika lapho umama athi ngifuna ukubona ubunyanga bakho ukuthi uyayazi lento ozoyenza la ngempela mkhulu idlozi lanikeza ibesosebenza uMozi ithe mangifika lapho ngayipolula imithi ngayibeka phansi umama athi hayi at least ngisebenzile la ngiyayibona into ebenyuthwasisela yona nami ngaba proud lapho ngoba bengiqala first time yaka ngiyenza lento lo kodwa ngayenza kanjalo manje ngoba lapha na ke ngihlehle kancane yebo mkhulu ngifuna ukuyithinta leya lapha na kokugobela kakhulu bese ngiyaphuma yebo mkhulu lapha na mkhulu ngoba kunokubaleka abantu lapha na kuthola ukuthi umuntu angaliqedi iphehlo kuthola ukuthi ubaleke nebomvu yini lebalekisa abantu lapha mkhulu ephehlweni kunzima akusikini lapha ya akusikini lapha silala ebusuku ngo-3 lokho nje sifuza amalanga mawuvukile akunakulala awulali before inyanga ilala awudli before inyanga idla uyayithola lento lomkhulu enzima mkhulu kakhulu enzima kakhulu ukuthi mawuqala uyofundiswa izinto umele nje ingqondo yakho iqondela umele uyenze khona manje ngiyangima ukuthi busy buka ama move lapha na efonini koze kushawa uzoyilinda mkhulu mina ngiphethe ukuthiwa ngifana ngalali uyayilinda mkhulu uyayilinda mkhulu manje bangilalile kuzoza la hayi iphuthe elikhulu mkhulu lelo uzongishaya angeke yakushaya kodwa uzojeza
Yebo mkhulu. Ngizokuthiwa lapha namkhulu ephehlweni lapha mansa mosesephehlweni. Nengane yakho nje encane nje kuthiwa uyayilethela nje amanzi okugeza nje uyikuthume nje store ukuthi umthetho mkhulu umele uyenze. Angithi uyingane. Ngalesikhathi lezo uthwasa umdala umncane kodwa uzalwa busha. Uyingane ngalesikhathi leso. Makuthi uthasisa ingane oyishiyayo ngeage no matter. Fanele vele ithi emoyeni umkhulu kuwe mkhulu. Yebo. Kanti kwenziwani lapha kahle kahle yazi ngathi kunzima lapha. Kunzima kodwa mkhulu mawuvuma ngawe nje kuba lula. Mkhulu. Kahle futhi ngabe siyanhlonipha ngempela ngoba hey lesinqumo nisithatha lapha mkhulu. Sinzima. Asikho lula ngempela. Yebo mkhulu. Manje khona ababaleka wena nabo lapha ephehlweni? Yeah, singene C14. 4. Singene C2, C4. Then kwabaleka 2 kwazala 2. Oh, Nkosi. Hey. Mkhulu uyahleka. Ay mkhulu. Hey, bathana. Yele baba yazi buzo. Kusho ukuthi umuntu obalekayo umuntu oweak noma Kabaka kanjalo mkhulu uthi weak. Nokuthi lento le ayikakamufiyeli kahle mkhulu. akusho ayimhluphanga kahle la ukuthi kasuka. ayikakamhluphi lento le mkhulu. Imgulisi imezisa yonke. Yeah. Kusho ukuthi okay. So mabebaleka laba nasala nina nobabili. Sasala mkhulu. Yebo mkhulu. Nani kwakunzima kodwa kwangekho lula. Kwakunzima mkhulu njengoba nyisho. Hey umadoda. Kodwa ngathi kumnandi ngithi nibuye niphuze lapha mina angiphuzi mkhulu. Utshwala obulokothi mkhulu? Angibulokothi, ngibulokotha nje mangiphahla mkhulu. Uphuze. Ukuphahla nje hayi ukuphuza mkhulu. Oh nje bube khona umabhala. Awushaye Stephenyana sesimuvu. Lutho. Angithi abanye bathi mkhulu umoya uza kakhulu makuthi uzothi kancane ugoloko. Angazi lapho yosho ukuthi idlozi lakhe lo muntu mina angiphuzi mkhulu. Ngoba ngifana nobaba bami ngoba ubaba bami mabangathi nje uyaphuza nje uzwala besintu bakula. Akuyana. Ngifana naye nje. Okay. So waphuma ke waqala ke wasebenza mkhulu ne? Yebo mkhulu. Uthi waqala ngokuqinisa umuzi ngesikhathi usebenza. Yebo mkhulu. Okay, then emva lapho ke kwasekuzenzakalela waqhubeka kwasebenza abantu. Ngaqhubeka ngasebenza abantu mkhulu. So ubudlelwane bakho noma nogobela bakho bumi kanjani mhlambe ngoba nawe phela usuyimele phela manje. Yebo mkhulu. Ubudlelwane bakho bunjani nje? Ugobela wami washona mkhulu nge 2018. Bakithi yani. Nye November 2018 yashona. Yena uMantuli? uMamtula. Oh Mamtula. uMamtula. Oh okay. Yebo mkhulu. Aw. Yebo mkhulu. Bakithi but before eshone ubudlelwane basebunjani ngoba ngithi ngizokuthiwa abanye ugobela uba nomona mawusunabantwana abaningi noma mhlawumbe umsebenzi wakho usuhambahle aqale futhi manje akudlela umona. Abanye kodwa kuthiwa baba right so ngifuna ubakho umkhulu ukuthi babunjani obakho. No umama womuntu right mkhulu. Uba right ngoba mina ngingene ephehlweni nginenkinga eziningi njengoba ngisho ngithi ebengibona ithula lami mkhulu. Yeah. Uba umuntu right ngoba uba ngikhuthaza yonke into nje ane support nami. Iyona lento engayisho ukuthi mhlambi if azange ngithwase mhlambi ngabe kwenzakele something ngami. Yeah. Namanje ngisambonga nalalele khona. Angeke ngisho ngithi ube umuntu umubi. Yeah. Cha mkhulu. Oba ne support ngoba bengithwasa nengane ebe ne 6 years. Ebe na 6 years. Okay. Still nayo le support leyo kimi. So manje ke mkhulu wathi mawusebenza waqeda waba nayo indlela ukuthi wena ube nendumba yakho. Number 2 amathwasa usunawo yini? Amathwasa ngaba nethwasa eli1 elathwasa laqeda. Yebo mkhulu ngoba labanye njengoba ngithi ubaba sahlukana naye ube umuntu abanesikhwele kakhulu. Ubaba futhi
wahlukana naye sahlukana mkhulu hawu kanjani futhi manje kule age lena nikuyo uba nento esiningi umkhulu ubaba uba nesikhwele mathola nje ukuthi kunemoto engenile nje ubazongibuza ukuthi wayengangitshelanga ukuthi ubokhona umuntu olana umuntu onjani indoda umuntu wesimami uyayibona lento enjalo so nami ngabona ukuthi anyeke ngilungena ubathanda abantu besifasana kakhulu yena ubaba ngabona ukuthi angani ubaba uyakwazi ukuthi ubugula ngoba leti igulisa lolu bizo lolo uyazi kahle asho athi yena amavenda akatshelwa amavenda amadoda akatshelwa oyena umvenda hawo yazi mkhulu yazi Nkosi yami mina kahle yimi nginenkinga la yebo mkhulu kahle yebo mkhulu ayi ibathi noma yile yazi nonke ngeke ngithi some of you nonke abantu engisebenza ngani mkhulu enifika kwi podcast yami la ekhaya yebo mkhulu the most ngoba ngisho ukuthi all of you ngesigisi abantu adenzwana nabo ningakalithatha ubizo yebo mkhulu niyahlukana nabo mase nithatha ubizo kanti kwenzakalani lana ngoba mina yazi kunesizathu mkhulu wayengaqondani nje kuthiwe hayi lo ngangithandana ingakabi nalo ubizo noma senginobizo usahleli kanti wayekungenzeki lokho kunesizathu mkhulu idlozi alifuna ukungcola mkhulu lufuna umuntu oclean ithi mawufika uthi ngifuna into eso mawusohlola nyokuhlole mawufuna insebenzo nyokusebenza izinto zakho siyenzeke hayi nyokusebenza into zakho singayenzeki ngidlele imali yakho uphinde futhi ukhale idlozi lifuna umuntu oclean mawuyophatha imithi lapha uyiphatha uclean manje ubaba maphumela ngaphandle kufana nokuthi nawe uyayenza lento leyo ngoba yena uyayenza yes ayi madoda kunesizathu mkhulu yazi Nkosi yami uNkulunkulu wami yazi kubuhlungu mkhulu ngendlela engibuka ngayo ngoba mawuthi uyabheka angikwazi ukuthi ngifike ngikusupport ugula uhlushwa abadi uyidlozi ngihambe nawe sekumuntu ozokusiza ngikubhadale imali nomcimbi yakho mawusubuya sewuthatha isinqumo sokuthi manje idlozi alisangivuni ngikahle ukuthi mina ngincolile ha sina how many years sina 10 years sithandana sekufika yonke le dlozi kanti le dlozi yini izofika hayi mkhulu ngeke yazini uNkulunkulu la kahle kahle into engiyibonayo cha ngiyajaja ke impela ngiyaqala ukujaja uyajaja mkhulu yabona ngiyaqala ukujaja podcast hayi uthi ngijaja ngeke siyibuka inqolo iyeweni ndisigisi gibele siyongena eweni mkhulu into engiyibukayo balaphi bendabuko masana ukuvuma ukuthi asishintsheni lento angithi nithi idlozi alimfuna umuntu ongcolile yebo mkhulu kodwa manje uzombona ngoba usunedlozi ukuthi ungcolile una 10 years mina ngithi asishintsheni lento kumkhulu angazibona kanjani ningavuma ukuhlukana nabantu enihlale nabo impilo yeni yonke banisupport even edlozini ibambeni ishisa idlozi malifika lithi akasuke cha ningamsusi ngeke mkhulu ngamane kulimale wena mkhulu ubaba kudala lento le ayenza mkhulu ibe ngiloko nyilwa njalo njengoba ngithi ubaba bami ubangasasafuni mangimtshela ngamaphupho noma ngihlala naye lo baba lokho bokunjalo ibethi mangilele bengathi ngibheka iTV mangivuka nje ngivuke ngihambe ngemsebenzini wakhe mangifika ngithola ukuthi lento ebengiyibona ebusuku yayenzeka mkhulu ngilwa njalo naye emuntu uzongikulisa ngicela ukuthi lento le ungayenzi angishele ukuthi yena umvenda so umuntu makakutshela ukuthi umvenda uzomwenzani ayikho into ngizomwenza yona ayikho mkhulu bakithi ayikho ayikho cha kodwa esakhe story siyazwakala futhi siyaunderstandeka mkhulu ngoba wena unesizathu ukuthi lo muntu behlupha bethanda namantombazane yonke lonto leyo kodwa mawuthi uyabheka yebo kubhlungu hlwana umuntu ade umthanda kodwa makunezathu ngempela eziphathekayo bafowethu honest kumele ama side ebalance angikwazi ukuhlumezeka ngihlale ebudlelwaneni bothanda engibona kibo ukuthi cha yimi ngihlale ngikhala yena ujabule yes khona ongithi mangem interview avela athi
hey mina nje idlozi lavele lamchitha nje yabona akanaso isizathu sokuthi akanaso why ahlukana nalo muntu athi hayi idlozi lavele lamchitha mina that's why ngithi ngiyajaja lapho nje ngeke ukuganga fanele umuntu uhlale naye noma idlozi litha limfuni ulibuza ukuthi ngazathi sinoba lo muntu oliforce ngibuya kude naye uyayibona mkhulu injalo ngoba noma umuntu azile makafika nje athola ukuthi kuna matayere lapho uyangibuza ukuthi ubani lo abazindela indoda komfasi uyabona ukuthi umele ukuthi umuntu mafika ngimtshela ngithi hayi ngine client esoso uyayibona lento lo sengathi ngisedrongweni mkhulu yeah hey Nkosi yami kodwa ke ukuhlukana kwakho naye yebo kwakunzima mawusho kodwa wagcina understand waba healed waba right walapheka ngoba vele mkhulu bengizwa ukuthi ngi free yeah alright ngaba right mkhulu okay yebo mkhulu njengamanje ubungakamtholi ubaba futhi angifuni mkhulu hawu futhi angimfuni mkhulu Koko obaba kanti abayibiki kuwe kanti ngoba phela noma bayibika mkhulu kuyafana mina kahle kahle mangithanda into ngithanda into eyi1 yep angikhona ukubheka ngapha nangapha so mangizothatha ubizo ngithathe indoda uyayibona ukuthi uyoba njani kunala uthando lezoba lezokucipha khona yep yebo mkhulu kodwa futhi free right comfortable free right awunankinga akunankinga mkhulu so mkhulu umehluko ngiyawubona kodwa ngifuna ukuzwa nangawo umehluko phakathi between ubizo lakho uliqala uza nalo kusenengqinamba nenkinga nama challenge namanje ngoba usulapha ukhona nomehluko okhona njengamanje kakhulu mkhulu ukhona okay yebo mkhulu ukhona kakhulu imuphi mhlawumbe umehluko ubonayo ushintsho lenzakele empilweni yakho ngoba mkhulu nje ngoba bengisho ngithi benginesitha esiningi before and ayibengiloko ngikula nginama bed sign izinto ezinjalo umuntu nje angisukele nje ingamwenzanga lutho lezi zinto lezo asisekho manje yeah umuntu nje ngiphela normal ngi right wakusiza ukuthi uaccept wangisisa kakhulu mkhulu izathu zabantu laba bangakhona ukuaccept mkhulu ubizo labo iziphi makuthi khona mhlawumbe uzaziyo eziwu2 ukuthi abantu abakhona kwenzani mkhulu like ukuthi kunabantu abanobizo lokuthi kumele abe inyanga kodwa noma abe isangoma noma abe prophet kodwa alibalekela angafuni ukuthi ubheke emuva izathu zalokho yiziphi uma wena njengoba wena sakufikela wasithatha uphila naso uyasenjoy laba babalekela mhlambe babalekela ukuthi mkhulu abayethandi lento le or mhlambi inkinga sikaka bafikele kahle njengoba ngisho ngithi mina bengibona nje ukuthi okufana ngokukhona kimi yebo mkhulu mhlambi bona basaphila nje ngoba vele angeke sithathe into mawuqala utshelwa ngalento obuzothi uyayithatha ngithi umelo uthatha isikhathi mhlambi ungaya kubantu abayi5 mawuzokuthi labantu bangitshela ngento eyi1 then ngikhani ungayithatha lento le uyabona futhi namadlozi wakithi awethu awafani yes yeah mina la ngihlukumeza idlozi mhlambi nawe mali ukuhlukumeza uzobona ukuthi eish angina chance la kungcono ngiyithathe lento le ngicabanga kanjalo mkhulu ngoba nabanye la besithwasa nabo ngithi bangenile babaleka uyayibona lento so manje uthi ube nethwasa elilodwa nomkhulu yeah laba odwa ngale ngqalo baba okay njalo manje nayo unabantu bakhe abasebenzayo manje no athi yana nje ubazophethisa nje kuphela ubudlelwano bakho wena naye bu right yonke into right ngoba asho kanjalo engabona ukuthi akusiza ukuthi ngiloko ngithi ngiqhubeka naye siqhubeka siyaphambili ngoba if ube umuntu othi hayi lento le ngiyayithatha ngiyayisebenzisa ibe sizokhona ukuthi siloko sikhulumisana mhlambi unama patient umele asizwe ngalezi zinto ezitheni ubazongifonela angitshele mama lento so uyayibona manje umuntu mathi mina bengizondlulisa nje uyazibona lento uyayibona lento ufana ne patient ke manjalo okay mkhulu okushuthi akasiqedanga lokhu njani isigwebo sakhe lo muntu uwenzile mkhulu aqeda athi yena obazoyenzela idlozi nje akabengazelanga yena ukuzolapha yes uyakhona ukuthi wenze kanjalo ukuthi udlulise uyakhona mkhulu pho ubuhlalo uyafaka nokugqoka agqoke njengezangoma noma no makaqedile nje ayenzile lento ayenzayo
uyazibeka mkhulu. Lento ifuna nje uvela uyiaccept nje Yes. bese uqedile. So benisazoya kwiprocess yokuthi umqhubeke ukuthi umlaphe noma umtrain ukube beqhubeka. Mawuqala nje ungena ephehlweni uyatrainwa ngithi mkhulu. Yeah. Ufundiswa imithi, ufundiswa inhlolo, isiporofeto kanjalo. Yeah. Mawuphuma lapha uphuma uqedile. Usothatha into zakho nje uyosebenza. Yeah. If uyasebenza. Mawungasebenzi awusebenzi mkhulu. Ungasebenza usebenza. Awusebenzi mkhulu. Yebo mkhulu. Wena mkhulu uyafisa ukuthi mhlambe in future uzibone umuntu onamathwasa nje usunabantu bakho abaphuma esandleni zakho. Njengoba nihlukane nayo baba ayingiyafisa kakhulu mkhulu. Okay. Noma bahlupha amathwasa kodwa ngizothi nimkhulu ngiyophusha nyaphambili. Uzokhona ukubamela mkhulu. Yebo mkhulu. Okay. Ngizokhona. So mkhulu ngokulapha kwakho njengoba ushilo ukuthi uyinyanga futhi umprofeti mhlawumbe singabheka kakhulu ubunyanga iziphi izifo mhlawumbe odila ngazo ebhekana nomuntu Sesiningi mkhulu. ziningi kakhulu Siningi kakhulu. kodwa nje intathu nje mkhulu oyithembayo na ukuthi lezi ungazilapha mhlawumbe iziphi. Okay. Ngasho ukuthi into engabona ukuthi nginamandla kuyo idluzi lanikeza amandla kuyo omunye usisi wase Free State afika yemi ubandlule isikhathi a pregnant. Yebo. Afika yemi angakhona ukuhamba mkhulu. Then ngamwalapha. Ngamtshela ngathi after 3 days abuye. Azang abuye 2 days ahamba ayodeda mkhulu. Asangitshela ukuthi uhambe kubantu mhlambi bawu10 abakhona ukuthi bamsisi ena bayithema ngathi uya ku operation uyofa. Ya ngamsisa lapho ke lo mama loyo adida umntwana wakhe angicela ukuthi ngimunikeze igama ngamtshela ukuthi ingane ayinikeze igama bathi ulisedi. Okay. Yebo mkhulu enye omunye ubaba uba nenkinga emsebenzini. Mane inkinga emsebenzini aza kimi azohlola ngamhlola then ngamtshela ukuthi inkinga yakhe ini ubalwa nabanye abantu babangisana ipromotion emsebenzini. Then ngamsisa ke lo baba loyo lo muntu lo abamshaya ngemethi ke aphuma emsebenzini kwasala yena. Yebo mkhulu enye umuntu uba nenkinga yani ekokwana angazi ukuthi uyayazi mkhulu. Kokwana. Ekokwana. Bathini konje? Inyoka le namakhanda u2. Inyoka mkhulu. Mkhulu ebese imdlile kakhulu. Kodwa ngakhona ukuthi ngimphakamise. Aphakama. Aba right. Imudla kuphi imthole emanzini noma entabeni? No, lento lo maba unikezile ngayo mkhulu iyangena nje kuwe noma uhleli noma iyangena nje. Into abamfaka. Yeah. Into Kodwa abantu bathakatha ngokuthi bekufaka nganyoka. kakhulu mkhulu. Yifike enzeni emzimbeni umsebenzi wayo ethunyelwe? Iyadla mkhulu. Idliza icu zami zomzimba. Yes mkhulu iyadla. So waqala wenza njani wamhlola wambona ukuthi ngamhlola mkhulu. So manje mkhulu lo muntu lo wesegulela ukufa noma mhlawumbe wesagula noma nje obagula mkhulu bese mdlelo bozobona nje nemehlo. Ebengathi umuntu obengathi uphethwe ingculaza. Bengathi umuntu onjalo mkhulu. Uyabona ingculaza mayise udlile kakhulu. So gula kakhulu ya. Into enjalo. Yoqina mkhulu ileya ukuthi bengiyosebenza umuzi eNatal ePietermaritzburg. Yebo. Ithe mangifika lapho ngathola ukuthi hayi le ndawo yashisa. Ngathola ukuthi ishisa impela. Lapho ke azange epulule mina ngiyayipulula umthetho wami. Yeah, ngawunemithi ngiyayikhipha then ngiqinise umuzi. Ngabona ukuthi lana kunesilwane esihambayo le anyeke ngikhona ukuthi ngisibambe. Yeah. Then ngasebenza umuzi ngabanikeza imithi ukuthi baqhela ngaphakathi ngabanikeza imithi ukuthi baqhela ngaphandle. Mhlambi after 2 weeks bangifonela. Kube kuyisikhathi bani ngabo ma8 ntambama. Bangifonela bangitshela ukuthi nayi inyoka ebaleni lokho yajika jika. Yeah. So lapho ngabona ukuthi idlozi lesasekhona kimi amandla asasekhona kimi.
yebo yebo mkhulu. manje mkhulu mawukwazi ukukhipha inyoka ifakwe abanye abantu kubantu wena umgozi bakho abubi bikhona ukuthi ube sengcupheni mhlawumbe impilo yakho. No, sometimes mkhulu lezi zinto lezi siyasilimaza. Sometimes siyalimaza, sometimes asilimali ngoba ngithi asibhekanga yithi kodwa ubukhulu bakhona siyalimala mkhulu. Sure. So lenyoka masuyikhiphi yapi yafa noma yenza Angabatshela ukuthi angithi phela mina bengila eKuli bona baba baseNatal. Ngabatshela ukuthi bayibulale, ngabuza ukuthi injani, bathi hayi nje ayinawo amandla nje. Ngitshela ngathi mabayithele ngalento lesileyo then mabaqeda lapho bayibulale bayishisa. Bayibulala bayishisa. Sengisho kakhulu inyoka engibuza namkhulu ile ile amakhanda ethu. Le amakhanda ethu. Okay. Musibulele iyapi iyafa noma. No mkhulu, angithi ngiunikeza ngibe ngimnikeze imbiza ukuthi aphuze angithi. Umsebenzile ngamnikeza imbiza ukuthi aphuze. Then iphume nje engasanawo amandla. Iphume ngasemufa. Iyabonakala nifizika. Iyabonakala. Hayibo mkhulu ngeke. Iyabonakala. Iyabonakala mkhulu. Iyabonakala. Manje yena usuka eyizwa lenyoka noma uyayizwa mkhulu ngoba ngithi iyadla kuyi. Asho futhi athi ngikhonto engidlayo. Njengoba ngisho ngithi mafika nje ubafana nomuntu engathi unengculaza. Ju. Kanti kwenzakalani la? Kusemhlabeni la mkhulu. Sure. Ju. Why babemfakela inyoka isizathu yini? Engathi iphuma kuma family mkhulu. Every day mangenza interview abantu abagula kakhulu imndeni. Umndeni mkhulu. Umndeni mkhulu. Yiwona. Lo muntu wasinda namanje uyaphila. Uyaphila mkhulu. Uright ukhuluphele nje. Alright. Uyaphila. Waqhubeka nje ngama business wakhe. Alright. Sure. Yazi mkhulu vele ngathuka ngangoma. Izinto zakhona mkhulu thina siyazibona lezi zinto. Siyazibona mkhulu. Manje mkhulu lana ekulapheni kwakho ngokprofit umsebenzi wakho uyafana nokulapha ngobunyanga. Angithi mawusebenza ngesiprofit angithi usebenzisa iwasho. Mkhulu then mawuhlola ngamanzi. Nekhanda. Ngekhanda? Mkhulu. Khanda lani mkhulu? Uhlola ngekhanda, ngenhloko. Namanzi. Mkhulu. Mkhulu. So akufu udlelana bakhona bayafana. Buhlukile kancane. Ngapha ngokomnyanga uhlola ngani? Ngenhlolo. Kanjani mkhulu? Uqitha inhlolo angithi mkhulu. Sengisho ukuthi istatement sakho mhlambe mkhulu mawasicacisa nje ukuthi mina ngithi uchazela umuntu ongazi. Yebo mkhulu. Ubuzwa umuntu ongazi. Kodwa ngifuna ukuthi ube nakho ukuthi mangichazela ngibe nehlu and kube istatement ngoba njengami mina mawuthi inhlolo ngifikela ukuthi umkhulu uhlola ngamanzi. Thola ukuthi kanti awuhloli ngamanzi. So ngifuna ukuthi uwo wazi umsebenzi wakho mkhulu. Mina ngiwazi. Mangithi umkhulu uhlola ngani? Fanele kube in details ukuthi ngihlola ngenhlolo. Inhlolo into kanjani? Ukuze umbukele ngoba uyakubuka ekhaya. Ukulalele nje uyafuna ukulandela athola usizo. So mawuzoshiya into engayiqedanga kwami unginika ukuthi ngeke ngibuze yonke imibuzo kodwa khona uzovela ukukhuluma engadinga imibuzo. Alright mkhulu. Alright. Manyethi ngesiprofit ngihlola ngamanzi mkhulu. Ngeglass yamanzi. Yebo mkhulu. Ngokweprofit. And then ngosinyanga ngihlola ngani ngamathambo njengoba ngisho mkhulu. Siyakuzwa ke manje. Mkhulu ngihlola ngamathambo mkhulu. Injalo mkhulu. Kunalabo abahlola angazi ngabalozi. Olunye uhlelo lokuhlola lolo. Mkhulu bakhona. Yebo. So mkhulu kuyakufikela ukuthi njengoba nje ukhuluma nami ngombatha la uvele nje ungibheke sibhekani bese ungitshele bese ubone indaba zami noma kumele uqale uwashaya amathambo. No, kuyenzeka mkhulu. Kuyenzeka. Ziphume njengoba zinjalo. Yebo mkhulu. Kuyenzeka. Yebo mkhulu.
bese kuba ukuthi uyangitshela noma mhlambe awungitsheli. Abanye abathanda mkhulu. Yeah. Abanye bayathanda ukuthi ubatshele indaba zabo. Abantu abafana mkhulu. Yeah. Ngoba abanye bayakholelwa kule nto yethu, abanye abakholelwa. Yeah. Yebo mkhulu. Ikwazi kanzima. Yebo mkhulu. So idlozi ulidonsa ngani mkhulu ngoba ngeke ngakuzwa ukuthi awuphuzi and abanye balidonsa nge-spin off ne-Black Label. So wena ulidonsa ngani? Ngoba ngithi kunendlela yakho elidonswa ngakho. Ukuphahla mkhulu. Mina ngiyaphahla, ngiyathandasa. Kanjalo mkhulu. Yeah, ngifuna ukwazi ukuthi uphahla yini uphahla? Ngoba phela mhlawumbe ngizokhuluma ukuthi umgangela. Bese ngishiya kanjalo and umgangela awazi yini umgangela. Mawuthi ungangibuza nje ukuthi weshando, awungitshela ngoba uthi uyinsizwa uyini ekwenza ukuthi uzuyitshela ukuthi wena uyinsizwa noma uyindoda. Bese ngithi phela mina ngishaya umgangela. Yabona? So manje umgangela ngasikhathi awazi ukuthi yini. So ngifuna ukwazi ukuthi ukuphahla yini ukuphahla? Ngiphahla ngishisa impepha. Ngithela isneyifi, ngilayita ikhandlela, ngiyaphahla ke mkhulu lapho. Yona indlela yakho yokubiza. Yona indlela yami yokudonsa idlozi. Kulezinto lezo ozenzayo zokubushisa isinemfu, ikhandlela, nani? Ikhandlela, impepha nesneyifi. Nempepho mhlawumbe. Yebo mkhulu. Okay, lokho ngifuna ukwazi ukuthi umsebenzi ngathini? Kwindlela yokuphahla yakho noma wenza ngoba kukhona ugogo wayebhema isinemfu la ekhaya. Noma kukhona ugogo mhlambe owayelokhu nje wayeshisa impepho la ekhaya noma kuqondene nawe nje kuphela. No, indlela esafundiswa ngayo ephehlweni. Ukuthi mawuphahla udonsa idlozi. Ngasneyifi nempepha nekhandlela. Ozwala mabukhona nabo uyabuthela phansi. Yeah. Yebo mkhulu. Kanti mkhulu akuyini ngokuthi idlozi lakho elikuwe. Yebo mkhulu. Lalithanda kwakuyidlozi elathanda utshwala. Yebo. Mhlawumbe noma kwakuyidlozi elibhema isinemfu akuyini kanti kanjalo. So ilokhu njani bathi indlento ngesingisi bathi imiyalelo ngifuna ukuthi imiyalelo yini ngesingisi? Imiyalelo ama instructions. Okay. Kanti ama instructions awunikwa neidlozi leli elikuwe. Ama instructions wanikwa umuntu ade ogobela wakho. Sekhona ezinye mkhulu usinikezwe idlozi lakho. Sikhona ezinye usithatha kugobela wakho. Yebo. Njenye imithi anyeke ugobela awufundise imithi yonke. Imithi usuyifundisa idlozi lakho. Nakho. Yebo mkhulu, injalo mkhulu. Khona ezinye sesithatha kugobela, ezinye sivela ngedlozi. Yebo. Yebo mkhulu. So wena mkhulu iliphi idlozi wena ohamba ngalo mawubheka idlozi onalo ngaphandle ukuthi ugobelo wathi ngokwenza kanje. Wena ngokwakho iliphi idlozi elimalivuka lithandane ulapha ngani? Idlozi lami. Yebo. Eish. Mina idlozi lami ngilala pha ngokuthi ngiqule mkhulu. Ukuthi Ngiqule. uqule. Yebo mkhulu. Qule kanjani mhlambe mkhulu? Mhlambe ngiqule ifila kanjalo. Ingoma sesonto. Vele malifika vele wena uqule. Yeah, ngiyaliphakamisa lapho ke. Uqule. Yebo mkhulu. Okay. So manje shuthi ungenwe idlozi elalicula. Usho kanjalo. Kusho kanjalo. Ngoba bathi yonke into oyenzayo usuku representa lo muntu ophila kuwe. Ingakho kuba nokuthi angisho ukuthi ngazi kakhulu kodwa abantu abaningi sengike ngasebenza ngabo. Yebo mkhulu. Ingakho bethi njengoba nje ugogo. Mkhulu. Kodwa ungenwe idlozi lendoda sesizothi umkhulu. Asisasho ukuthi gogo ngoba uphila lo muntu loyo. Okay, so manje mkhulu njengoba uthi kuyakufikela ukuthi ucula zengoma zesonto ungakhona mhlawumbe ukushaya umuntu owodwa nje bese ngikulekelela ngene ngo2 nami. Ngifuna ukuzwa ukuthi yini lo iphethe leli idlozi zakho ubani lomphethe? Hayish mkhulu. Ngizobiza nensizwa ishaya ibhesi ngapha. Ngizobiza nensizwa zime ngapha ngemuva sikulekelele. Ngifuna ukuthi ingoma esisuthu mkhulu. Hayi si right ngiyasazi mkhulu. Ostimi Koko ngiyabazi kakhulu. Yeah. Ungakhona nje mhlawumbe ukudonsa ingoma eyodwa nje. Onokuthi nawe oyazi ukuthi yabona mangishale hayi liyavuka idlozi man. Okay mkhulu. Ngiyaqula ke. Yeah ngizovumela. Ungitshele mangayazi ukuthi ngithini. Ngizovumela. Okay. Ahe gilorile. Ahe gilorile.
aye kilogile kanana kilogile kan aye kanana aye kanana aye kanana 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 mina ngithini ke mkhulu mina ngithini aye kanana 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 kilogile kanana njalo mkhulu kanana kuakho kanana kanana kilogile kanana kanana ye kanana kanana ye kanana kanana ye kanana kilogile kanana shothi scoop awusiphathanga mkhulu scoop mkhulu kodwa hayi gogo yazi mkhulu isotsha malempini lihamba nazo ibhamu zalo wena ushiya ibhamu emumva yabona mkhulu khala manje kilogile kanana ngathi ngani majira sengigida lapha wabona mkhulu lapho ke amashoba newaphatha yebo mkhulu Koka awuyenze lento ungakhona ukusuma nje. Next time mkhulu. Uyabona lapho ke amona uthi inyama bitlama chala yakhala mkhulu. Suka. Empela. Kumnandi lapha namkhulu yazi. Mkhulu. Kuthi igubu Hey futhi hayi mina nangichaza mana ngiyangichaza mkhulu hayi. Kanana kile kana khona insizwe isuke senivumela lapha. Yes mkhulu. Abanye sebadakiwe ke lapho ke. Abanye sebadakiwe lapho ke ingoma eyasha lapho ke mkhulu. Liyabuya idlozi ke lapho ke. Yeah, kanjalo mkhulu. Uyazi le mkhulu lethi awunga ngizoqalwa yimi wena uzongivumela. Okay mkhulu. Ngihawukele thonga lami. Hawuyele. Ngihawukele thonga lami. Hawuyele. Hawukele thonga lami. Hawuyele we thonga lami hawuyele. Ngihawukele thonga lami. Ngihawukele thonga lami. Hawuyele. Ngihawukele thonga lami. Hawuyele we thonga lami hawuyele. Mina ngisenza. Ngihawukele. Yenzwa ngabalele. Ngihawukele. Hawuyele we thonga lami. Ngihawukele we thonga lami. Gogo hayi yasikho ngikhumbuza mina ngihlale batshela ngithi khona ubaba omkhulu wami oweyinyanga mkhulu. Yebo mkhulu. Wegita mkhulu Obagita mkhulu. Wegita mkhulu wesibiza sonke kodwa into emhlungu wethi noma ivuka idlozi ngo2 silele kumele sesikoleni ekseni azi usathi asimshayela isigubhu simshayela ke mkhulu ayi ngitela ukuthi hayi mkhulu hayi asingadlali bafuthu ngabantu phela ayikho kithi sonke lento manje ivuka idlozi lakhe lakho mina alengithinti mina kodwa ngithi umkhulu bomelele umsisi isupport omkhulu isupport leyo mkhulu mina ngiyewuthonga manje kusase ngesikoleni bangivuke ngishaya ihlombe athi kuzantshwala la sidaka songotshwala hayi kwakuzima mkhulu kodwa letho vele ukuthi yebo bayisifikile inzima mkhulu ayikho lula mkhulu angifuni ukungasho kunzima mkhulu kodwa ke ngicabanga ukuthi manje akusafani sekungcono manje akungcono kakhulu mkhulu izinto ziyazenzakalela izinto ziyazenzakalela mkhulu yebo mkhulu bakithi cha kungcono mkhulu ngiyacabanga ukuthi usukuvezile okuningi nendlela osebenza ngayo uthe indumba konje ukuphi ngokwele question ngokwendumba indumba yakho ngikuphi yebo ikuphi nendawo ngise Flagfontein extension 1 okay mkhulu so ukudlulisa imizwa mhlambe nokuncenga abantu ngokugula kwabo ukuhlukahlukana kwabo mhlambe uthini imizwa yakho ukuthi ubekwazi ukuthi bekulandele mhlambe noma angithi uyafisa ukusebenza ngabantu futhi njengoba nje and uyafisa ukubona umsebenzi wakho uqhubekela phambili mkhulu yebo ukudlulisa imizwa yakho nokubancela nokubancenga mhlambe ukuthi beze bezosebenza nawe ungathini kubo mkhulu mhlambi ngibeke okay mkhulu ngiyadida mkhulu yandida mkhulu mhlambe ngenze example nje noma isibonelo ukuthi njengoba mina ngumkhulu usibanibani ngiyafisa ukuthi ngisebenze nabantu ikakhulukazi ngisebenza ngento kaso abantu abanenkinga kanje ngiyakhona ukuyenza abantu abanje ngiyakhona alright sengiyakuzwa ke mkhulu mkhulu ngiyathanda kakhulu ukuthi ubunyanga bami buqhubekele phambili yebo mkhulu kundlula labo khona mina izinto esiningi ngisebenza ngazo mkhulu nje ngokusebenza umuzi njengoba ngisho abantu nje banenkinga mhlambi bayagula umuntu mhlambi akatholi abantwana emsebenzi akawutholi ufuna
ama promotion emsebenzini uyayibona izinto esinjalo Yes, yes. kukuningi mkhulu kukuningi yebo mkhulu izinto esiningi mkhulu Thokoza mkhulu siyabonga kakhulu yebo mkhulu ngicathi amazwi akho adlulile futhi afikile kubantu aqondene nabo yebo mkhulu ngeke vele ke siqede yonke indaba inkulumo ayiqedwa noma uthi bathi nophondo lenyanga aligcwala aliqwala mkhulu yebo siyabonga kakhulu nje singakusho se-Eco Point TV thina mkhulu ukuthi ukwazi ukuthi ufike la kithi uzokwazi ukuthi udlulise nawe onakho esandleni ngoba sisonke sazala sefumbethe so nawe ufumbethe kwakho nami ngifumbethe kwami nobani ufumbethe kwakhe balekile kodwa ukuthi sonke sideliver kubantu khona bazosizakala yebo mkhulu kambe mkhulu umuntu ofuna ukukulandela nofuna ukukuthola utholakala kuphi mhlambe e-social media nasinenamba utholakala kuzo inamba yami mkhulu ki 071 yep 23 54 738 yeah yebo mkhulu ku WhatsApp yatholakala ya ku WhatsApp umkhulu necall khona lapho okay ku social media mhlawumbe Facebook TikTok ukhona mhlawumbe ugogo kulezo ndawo ayibengakabe nayo bengakayivuli iTikTok omkhulu yebo mkhulu yebo mkhulu siqinisekisa futhi nathi si-Eco Point mkhulu ukuthi usawubona wakho awuhambe nenkulumo zengayo ungafuni ukubingelela umkhulu umbuzo ukuthi hayi ulale kanjani uyaphila thokoza makhosi yebo mkhulu cha umuntu nje akathi thokoza umkhulu kunenkinga kanje ngoba baningi abantu osebenza ngabo kuzoba nzima ukuthi ulokhu uphendula umuntu esakubuza impilo ukuthi ulale kanjani siyasebenza kanjalo so umkhulu uthi i-call ngithi right mkhulu yebo mkhulu umkhulu uyafoneleka isemnamba futhi yebo umkhulu uyafoneleka futhi uyaWhatsAppeka mkhulu working days Monday to Friday noma Monday to Monday mkhulu akukho la ongatholakala khona okay siyabonga kakhulu mkhulu siyathembisa ukuthi sizokubuyisa futhi ngoba ngiyacabanga into esisizayo ukuthi sithembise ukuthi sokubuyisa kunomuntu ozocela ukuthi kusho ukuthi ku-interview yakho ungenze ukuthi khona la uthinte khona namkhulu wathinteka umuntu lapha ekhaya lo muntu uzobhala athi ngicela nisibuyisele umkhulu ngoba kunenkinga esikanje nathi isizile ukuthi umkhulu azokhuluma ngoba kunomunye umuntu othi engakamthinti umuntu ngesandla mlapho kodwa ukukhuluma uvela umlapho umuntu esekhaya siyabonga kakhulu mkhulu siyathembisa ukuthi sophinde sikubuyise futhi uqhubeka kwesikhathi ubuye futhi uzohlala nathi lapha estudio ngikubonga mina kakhulu ngiyabonga kuye-Eco TV mkhulu ukunikeza isikhathi sakuthi nami ngizoba nani lapha ekhaya ngibonga kakhulu mkhulu makhosi mkhulu babukeli be-Eco Point TV besihleli ke nomkhulu namhlanje ke siyabonga kakhulu ukuthi umkhulu esivakashela estudio ke siyathembisa ukuthi futhi makhona la futhi enemdinga khona sizokwazi ukuthi simbuyise nawe ke mbukele ekhaya unako umukelekile noma wamukelekile ukuthi uwazi ukuthi ulethe nawe noma ngabe yini inkinga hayi inkinga noma ngabe yipi ubizo lakho obhekene nalo profita isangoma inyanga noma ngabe uyathakatha noma ngabe utshontshe inkomo noma ngabe wenzani umukelekile la ekhaya ukuthi ukwazi ukuthi usondele sizohlala nawe usiphe ukudla kwendlebe ngoba ngeke siye ngancanye kuhle kwamanzi sonke emhlabeni sazalo sifumbethe nami ngafumbatha kwami nawe wafumbatha kwakho mhlawumbe uzothi umuntu uyakhuluma khona umuntu okuzomsiza ugcina usumuntu olandelwa abantu ugcina usumlapho wabantu ngakho ke siyabonga ukuthi nathi nihlale nathi siyathembisa ke nathi si-Eco Point TV ukuthi solo sinilethelile ama-episode siyanithanda nonke emakhaya ningakhohlwa ukulike ukushare ukucomenta ukusubscribe ngiyazi ukuthi kusibeka kumapha amathuba mina-ke ngumfowambatha ke ushanto indaba ezethu umthi usho ukuthi matinda ngiqimsodela imandla khona khona kwathoza igcolo lo mthetho yathakho dakhela ucathi sizobonana kwenye episode elandelayo